Zithi zithwele kanzima izisebenzi zesibhedlela iPrince Mshiyeni Memorial. Phakathi kokunye zikhala ngokuhlukumezeka kanye nobuholi besibhedlela obungenandaba nazo. We are not coping, we are working in a toxic environment. We are stressed, we are depressed in every way that we can think of. We've got a medical manager here at Prince Mshiyeni who doesn't even understand what is happening in South Africa per se, because he's not from South Africa. Inhlangano yezisebenzi zikahulumeni iPSA ithi inselele enkulu kulesi sibhedlela ukungabikho kwezisebenzi ezanele. Kushoda odokotela, kushoda onesi, kushoda ama-pharmacist. Kwenza ukuthi abasebenzi basebenze kanzima. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uThami Ntuli kanye nongqongqoshe wezempilo uAaron Motsoaledi banikwe izinsuku eziyi-14 zokuba bephendule ngalolu daba. Inkinga ezivezwe iPSA ePrince Mshiyeni akuzona inkinga ezintsha. Kuyaziwa ukuthi uma kunezikhalo ezilethwe abasebenzi kufanele bazilandele ngendlela ethile yangaphakathi engakaze iqedwe ngaphakathi. Kodwa iPSA isithi akube khona private investigator ithi asuspend imali singakaqedi ngaphakathi esingeke sikwenze.